Sawazi ukhuluma nogogo, khuluma kokusethene sento. Amafasha abahlosile, bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishukulela phansi. Wacha ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele qamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel, ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanje, umshana wakwaNgcobo Fuze, omashiya amahlangatha azoshumayela ngomzukulu kaMdumo. Umdumo kaThumbula utshatsha kapheshe upheshe kaMaguyane amaguyane kavaphi uvaphi kaNokhonje. Nanamuhla ke bafowethu nodadewethu angihambi ngedwa ngihamba nogcwabe. Gcwaba ngikubingelele ngokwamukela kuchannel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Ngivume baba ngibingelele nami ababukeli bempunga yesintu indawo ngendawo emagumbini noma nomhlaba. Gcwaba mnewethu kube intokozo kumina ukuthi uma ufika la kweMpunga Yesintu TV noma ungaqala ukufika kodwa uma senza umfanekiso oqoshiwe uzichaze ukuthi udabuka kuphi, ungubani, ubasiza kanjani abantu ngesizathu sokuthi ichannel yethu iyakhula usuku nosuku. Yebo njalo. Yeah, makukhulunywa ngogcwabe kukhulunywa ngubani odabuka kuphi. Nova ngophumulana kwaMkhize thina singogcwabe kayihlandla omumba bakhanya masasiswene osingile osebeside simabhudle saphanda bengoni bavungazela. Singabasembo thina. Sisonke siyabantu bakwaMkhize. Yeah. Kodwa mina ke ngidabuka emntuba la ngidabuka khona enkomo kayixoxo. Ngiyabona la nguNezi ukuthi uke wafika kakhulukazi kulonyaka ophelile usiphathele imbiza. Wawusiphathele imbiza eziphilisayo kodwa namhlanje uthema ubuya wabe futhi usufika usiphathele iziwasho ngesizathu sokuthi ayikho into ebaluleke njenganokuthi kubantu masivela sivele ngosizo esinalo ngoba sabantu sinenkinga eziningi ezahlukene. Yebo. La ngiphethe isiwasho lagcwabe esibhale ukuthi Umavula kuvaliwe. Leswasho lesikuthiwa siqaqa izibopho sivula labe kuvaleke khona. Siphinde sibuphe inhlanhla, siphinde sisuse izifungo, siphinde soqaqa amafinga aboshiwe. Uyabona lana ukuthi kukhulu into ejule kakhulu la. Yebo. Mhlawumbe Gcwabe leswasho lesekuthiwa Umavula kuvaliwe wonjani umuntu osidingayo. Yebo sekubaluliwe lana ukuthi siqaqe izibopho kodwa wena njenganomuntu owasigaya ngiyakholela ukuthi wathi mawusigaya kwakhona umuntu othile ohlose ukuthi asithenge ukuze akwazi ukuthi asizakale. Wonjani umuntu odinga leswasho lesi Umavula kuvaliwe? Mntaka baba lesi swasho lesi sidinga umuntu othi mina izinto zami ziboshiwe nje. Akwenzeki lutho lapha baba ngifaka imithi ewu36 lapha. Bakhona Umavula kuvaliwe khona enye inkunzi nje ngiyifakele kuthi umwelela kweliphesheya. Noma kuthiwa abantu bavale kangakanani la. Yeah. Akuhlali izinto zakho singavuleki. Sivula inhlanhla sivula umsebenzi nalawo wa-apply khona kuyavuleka la. Uzosufonelwa nomkhanya kude bakhona la. Omkhanya kude bakhona ozula azayithola. Bakhona onhlanhla emhlophe bakhona la. Imithi eminingi nje namakhubalo amawozawoza. Yeah. Ngiwafakele lapha phakathi kuzona iwasho lezi. Omunye umuntu Gcwabe uzoba nombuzo ukuthi mina njengoba mina ngithi ngisebenzisa iziwasho kodwa manje uGcwabe ubalula ukuthi khona nemithi ayifakile. Kanti isiwasho kanti siyini isiwasho kanti uyangena umuntu esiwashweni. Kunjalo baba uzophela isiwasho sikhulume ukuthi isiwasho sento ethile. Fanele ufake into ethile ngeke sithi Umavula kuvaliwe sisho ukukhandwe ukufaka usawoti nje wodwa nezinye izinto akho ngisho impande kuphela omkhulu evula izinto. Omunye umuntu uzoba nombuzo Gcwabe ukuthi hawu kusho ukuthi kanti iziwasho eziningi kanti zinamakhambi njengoba mina ngithi umuthi angiwusebenzisi ngoba kunomuntu lozothi mina umuthi angiwusebenzisi kodwa manje uGcwabe umebalula ukuthi kukhona nomkhanya kude kanti mina umuthi sengiyawusebenzisa yini. Cha baba lana
sithe nje ukuthi ya kancane senze ukuthi isiwasho siwazi Ukwazi usebenza ngoba ubuka uMoses Yeah. behamba ehlane lapho bafika kweyindawo eyinomfula kodwa lo mfula unamanzi ababayo bakhala abantwana bakaIsrayeli bakhala kuMoses bathi Moses ususele neGibhithe Moses phuza amanzi anje eGibhithe asasiwaphuza amanzi anje ya wathi wakhala uNkulunkulu Moses uNkulunkulu wathi Moses khana iqabungana lesasihlahla wamkhomba umuthi wathi khana iqabungana lo wamuthi ulifake phakathi emanzini ya amanzi abuya abamtoti bayaphuza abantwana bakaIsrayeli umuthi lo wabo usobo uNkulunkulu sesugayileke ungasabonakali sekuyinaphuzana sekuyimpuphu sesimixane naso ngoba manje nambukelo wempunga yesintu la esiwashweni iziwasho zakhiwa ngamakhambi nezimpande namaxolo njalo kuya ngokuthi lo muntu uhlanganisa kanjani awekho amafutha esilwane esiwasheni ngoba into eyinkinga ukuthatha imvelo bese uyiguqula usuyifaka amafutha amabhubesi amafutha esilwane yonke le nto iyona into ebayinkinga ungadideki mawuzwa ugcwabe ethi la kuhlanganiswe imithi eminingi akuyona imithi emibi kodwa imithi emihle njengoba ebalula ukuthi omkhanya kude umavula kuvaliwe ke lo okunye ke baba la enakhuzana masikhuluma enakhuzana kukhona lento abathi eBhayibhelini ihisophu ihisophu yihlanzi akuyona into eyimiracle engazi ukuthi kwakuthathwa amazoni ihlahla ihlanganiswe bese kwakhiwa lento ekuthiwa ihisophu yihlanzi lezo njengobona seyivayile ihlanzi njengoba nje egcwabe ke nasi ke siwashe ngesiphethe usakhuluma nje ngehisophu ebhalwe lapho ke eBhayibhelini la egcwabe kuthiwa la isiwasho lesi samathunzi sisusa amathunzi amnyama sisusa amabhadi sisusa izichitho ngicabanga ukuthi ke lesi ke siyazichaza ke lesicwabe kunomuntu la uthola ukuthi mhlambe washawa ngesichitho mhlambe unenduna kodwa lesichitho lesenduna ngabe mhlambe sishaya konke lesibani sishaya konke manje mawuzwa into elumayo wenza isikhathi ubuso bulungu baluthathe isiwasho lesamathunzi ukwazi ukuthi ugqume ngaso ugeze ngaso uphalaze ngaso uyakwazi ukusizakala baningi engengibasiza nala ngihlala khona bafika ukuthi umuntu enesichitho ngihanjwa na into engingayazi sengithi hayi thatha nazi isiwasho umuntu afike abuye ezoko mhlambe ke gcwabe ngesizathu sokuthi la sihamba khona sazi ukuthi nesiyijombayo sidinga umuntu mhlambe osenesiqiniseko yini ukuthi sekukhona ukungcola kukuyena noma umuntu angasithatha nje ageze kunjalo uma lesiswasho fanele unaso in case uyahamba mhlawumbe emncwabeni noma uyakupha uhamba khona endaweni ongayiboni ukuthi ikanjani usubugeza ngaso uphinde uphalaze ngaso ukuze kusuka amathunzi ungananyathelwa ithunzi into enamathela noma iningi njalo kunjalo nasi ke siniswasho la gcwabe kuthiwa lesi siwasho senhlanhla kuthiwa vela bahleke naso futhi kuthiwa kuvuleka la kuvaleke khona kodwa wena ke gcobo ngakusithatha usibeke ngaleswasho senhlanhla ngoba abantu abaningi inhlanhla gcwabe seyithanda sabanye kodwa ngiyacabanga ukuthi umuntu akufanele ukuthi avele agxumele leswasho lesisovula inhlanhla mhlawumbe kungafanele ukuthi aqale ngalesamathunzi ashanele kuqala bese kuyimali kungabe mhlawumbe gcwabe mangibuka leswasho lesi senhlanhla nalesi Umavula kuvaliwe ziyahambisana yini noma umuntu ungafuneka mhlawumbe athenge lese ukuthi akasithenge ziyahambisana umkhulu kuya ngokuthi umuntu ufuna sengasithatha lesi esenhlanhla ngoba zonke lezi ziwasho lezi ngaphandle kwalesi samathunzi lezi ziwasho ithawe ngemali zonke imali eyamaphepha o200 o100 o50 rand iqotshiwe le mali yagaya kanye nemithi kwahlanganiswa kwayimpuphu akufaka eziwashweni omunye umuntu uzobuza ukuthi makugaya imali mhlambe inhloso yini phela inhloso abantu sifuna kukhanya izinto ngeke ngithi ngifuna inhlanhla yemali kodwa into okuyona ebiza imali ayikho lapho phakathi banobe khona amakhubalo ayimali ngiyabona la gcwabe nasi leswasho la kuthiwa iswasho sothando unginakile ngabe mhlambe leswasho lesidinga umuntu onjani ngabe mhlambe umuntu ozishimele ufuna intombi noma ngabe ubani nje mhlambe umuntu osebenzayo ukuze emsebenzini mesebenza kwazi ukubukeka kahle athandeke njalo kunjalo baba lesi sidinga ukuthi
noma umuntu osithanda asikhethi ukuthi amadoda noma abesilisa nendoda engasebenzisa umuntu osifazane engasebenzisa kwesi siyaqanga sikwenza ukuthi uthandeke kakhulu sifake bona onginakile unginakile eminye imithi le yokuthandeka ngiyabona impela la kubhale kuthiwe uba nogazi kubantu uyathandeka nasemsebenzini uyaphatha yebo uba umphathi mofuna ukuphatha kodwa khona ke esinye esingekho lana ingqungqulo ingqungqulo leso ke sokuthi abafuna ama position mawufuna ukukhushula nje emsebenzini ubekwe lapho uthatha iswashi kuthiwa ingqungqulo angisiphathanga la siyamgeza umuntu bese emsebenzini babe nokumthanda bambone efanele ukuthi uyena kufanele abe phezulu yebo ahloniphe ngoba uyasikhulumisa naso siyakhuluma zonke lezi ziwasho uyayikhulumisa usho into oyifunayo la gcobe khona isiwasho la kuthiwa ubheka mina ngedwa abantu abaningi bazi ukuthi ubheka mina ngedwa mhlambe into eyisigqabo mhlambe okanye oyisebenzisa ukuze wakhe uthando mhlambe kulo muntu othandana naye abheke wena wedwa ungabe mhlambe lesiwasho lesi sisebenza into enjalo ukuthi umuntu onophathina wakhe abheke yena yedwa noma igama nje olethile ukuthi ubheka mina ngedwa ngesizathu sokuthi mawufika ebantwini wena oqhamayo kunjalo uyaqhama kubantu nasendodeni noma nankosikazi futhi uyakuthanda unkosikazi asithayile indoda ngoba kusuka zonke lento engazuthi zizichithe lokho ngifaka ubheka mina ngento ngifake neminye imithi emihle ngoba ngithi imithi efaka kulezi iwasho le ilabo 36 manje leyo mithi leyo ngeke kungabikho ngishoda umuntu ozohambisana nedlozi lawo ngabe kuthiwa ngabo loyiwe ngempela ayinokuloyiwe mntakababa buke lo yesintu TV asingasawageqa amagula ngoba asemuke usuzwile uGcwabe echaza iziwasho afisa ukuthi akulekelele ngazo umbukelo wempunga yesintu le namba kolokuzibona sivela la escreen sakho mthinte uzwe ukuthi iziwasho ungazithola kanjani uma kuwukuthi ukude futhi mthinte uzwe ukuthi uzokwenza kanjani ukuthi zifinyelele la ukhona nale mphelandaba kwabaseThekwini bayakwazi ukuthi bafike bazitholele iziwasho lezi nje kade sikhuluma ngazo mawufika emphelandaba usuke uzokwazi ukuthi uzithole kodwa mawukude ngiyafisa ukuthi abantu bashayele yena uGcwabe ukuze akwazi ukuthi enze uhlelo lokuthi abathumelele thina siyimpunga yesintu sikudayisela kuphela uma ukuthi uzofika emphelandaba yindaba sibe nazo emphelandaba ingoba inhloso yethu siyimpunga yesintu sifuna ukuvula ikhemesi lesintu siyeke ukuthi izinto lezi zethu uGcwabe sicwale mandiyeni nasemasunmaneni abantu abangayazi nokuyazi impepho ukuthi impepho isebenza kanjani impepho nomuthi lona uyini umuthi namabhayi sikuthenga kubona konke kuzophela konke lokho ngekudala zonke lezo zinto kufanele zitholakala kwimpunga yesintu yebo njalo engisho ukuthi ke mbukelo wempunga yesintu nasemphelandaba leziwasho lezi zakaMkhize nizozithola bafowethu nodadewethu bese kube ukuthi ke uma ufisa ukuposela ngizocela ukuthi ushayele yena uGcwabe alwenze uhlelo ukuze akwazi ukuthi akuposela ngiyacela ukuthi ke siwuthathe umfanekiso oqoshiwe siudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzuba usizo olukhulu bese siqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga I was Inasa ngase ngife